Uzofela kule nto kuyona. Hola mazwi. Awubizelwanga kule level okuyo. Hallelujah. Ungahlaliswa ukwesaba ukuthi abanye abagcobe lapho bathi bahlaselekile manje angisakwazi. Yebo. Nyuka, khuphuka nje, unyukela kwalinye izinga. Ngoba uma uke wahlala la ukhona kunezinto ikaNkulunkulu ongeke uyi-experience. Kukhona izinto ayitholakala ngokuthi unyukile wafinyelela nabanye bengafikanga khona. The more you go deeper to God, the more ama-challenge eqhamuka. Uma ujule emthandazweni la izimpi zenyuka khona. Ngesikhathi into kaNkulunkulu yambulwa ngamandla ila kuqubuka khona izinto. Asihleki siya phambili. Sithi kuya